Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bancome baphinde bashayela ihlombe uBhaka abathandi nabalandeli ba Dr Khehlelezi emva kwenkulumo yakhe abeyibhekise ku Dr Khehlelezi emva kwequbuka kwempi yezinyanga bekhona phakathi kwa Dr Mabalengwe kanye naye uDr Khehlelezi nezinye izinyanga ezahlukahlukene. uBhaka ubeseqopha ivideo beyibhekise ku Dr Khehlelezi esho khona ukuthi abantu abaningi bayamthanda uKhehlelezi yize noma kukhona abantu abamhlaselayo kodwa abantu bama naye kumnyama kubomvu. Kodwa ke uDr Khehlelezi wabesemxwayisa ukuthi akangaziphenduleli yena noma abantu bekhuluma okuthile ngaye akangazibela akazithulele azivalele umlomo aqhubeke nokusiza abantu bebese bemshayela ihlombe yena uBhaka bathi inhle kakhulu lenkulumo yakhe futhi ke utshengisa ukuba umuntu ochithe kakhulu emqondweni. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu ngalolu daba ukuthi ngabe kuhleni na ukuthi kube khona umqhudelwane ekhona la ekwelapheni. Mina ke ngizozwa ngawe khona lapha kwi comment section. Sengiphuma kanje ngibambeke evidweni elandelayo.